Nyama embukeli wenza izinto ezenzekayo izinto zenzeke lapha ke kule video elandelayo simbona ke uhleli namathwasa amathwasa nawo athatha lento iyaphilisa njengoba ephinde futhi ekwazi ukuhlola ngokomoya ehlola nesimo sedlozi elekelele bona abantu ukodwa lumnyama ke mbukeli wenza ezibukwayo kule video njengoba ephethe uphondo olunamandla okuwuphondo athi makukhombe ngalo kuphume yonke into embi nento engamadimoni nento engafunakali kodwa bese kungena inhlanhla kulowo muntu asoka amkhombe ngalo lolu phondo ke aliphethe kule video elandelayo uzobona uphondo olunamandla kakhulu phethe izinto ezinhle kakhulu udokotela uKhokhovula ugodo olumnyama ake simunike ithuba sibone kule video nalapho khona ephethe imali etshengisa ukuthi amandla alento makhulu kangakanani baningi abathwala kuyena baningi abathatha izinto ezinhle kuyena baningi futhi abaphilayo uyalihlanza nedlozi uyageza imoya enzo izinto ezinhle abantu baphile kamnandi ake sibuke umbukiso panya khona la kwiNdlovu Dingida Film Production. Bathini abadala lapho ekwena bathini batha kwenele lokho bathi kuncane bathini